uNkulunkulu akakulondele uphile uphushe uphumelele. Pastor Willing ilokuchaza amaphupho. Namba-ke senza ngoba imember noma-ke uyanikela ku-channel awungathaphi. Fona from 9 to 5 kuphela, Monday to Friday kuphela. Nonhlanhla Mbatha unjani mfundisi? Mina-ke ngiphuphe inyoka emhlophe enkulu isesangweni yashaya omunye umama esathi nje uyangena. So ube kuyinyoka ekuphi esesangweni i-security lenyoka igade nje esangweni kwathi omunye umuntu uyangena yamshaya. Yabo le nyoka i-serving as a security guard, iwunogada, i-security yiphoyisa uma intshingelana lapha egeyidini noma esangweni. Ngakusho inyoka emhlophe mostly ihambisana nezitshalo, abantu abaningi. So sizothatha njengesidalo njengamanje ngoba yena ungaphakathi kwegceke, inyoka ilapha egcekile esangweni, kuthi umuntu uyangena yamshaya yamluma futhi yamxosha. So okusho singayibeka kanje, 1 ngokwesintu kuma ngize kuphuphe inyoka emhlophe kungabe uphawu luhluma ivimbe umuntu esangweni, ngoba lokho kuzosho ukuthi kungenzeka ukhonjiswa ukuthi uphephile futhi uvikelekile ngenxa yokuthi kunesidalwa sakho esikugadile futhi esikuvikela ezingozini noma ezitheni zakho yabona. 2 kwesinye isikhathi-ke uma uphupha inyoka emhlophe ngabe uphawu luhle ukuthi uma ivimbe umuntu esangweni, ngoba ngabuye kuveze nje ukuthi ngenzeka ukhonjiswa ukuthi isitshalo sakho sizama ukukuhlasela kodwa isitshalo sakho siyakulwela futhi siyakuvikela. Kuya ngokuthi uyibeka kanjani. Omunye angayibeka kanje. 3 kuyenzeka uma uphupha inyoka emhlophe kusikela ngophawu luhluma igada umuntu nje esangweni noma ivimba umuntu esangweni, okusho ukuthi-ke ukhonjiswa ukuthi kunesidalwa esingafuni ngawe esikulwelayo nezitha ezizama ukusondela ngenhloso yokulimaza. Number 4, kwabanye uma uphupha inyoka emhlophe ngabe uphawu oluhle uma ivimbe umuntu esangweni. Lokho kungasho ukuthi-ke kungeze kukhonjiswa ukuthi izikhonkwane zakho ozifakile zinamandla, ziyalwa futhi ziyayinqanda izitha eziyingozi. Uma ngukuthi wena usanda kubethela ikhaya noma-ke usanda kusebenzisa izichelo ezithile zokulwa nemimoya emibi, yabona, noma nokulwa-ke nezigadlo. Ngoba omunye ngenzeka vele ulale echelile, omunye ngenzeka usanda kubethela, yabona. Omunye akenzanga lutho, yena-ke kusho ukuthi ukungenela kwesidalo sakhe sime sivimbe simqaphe simvikele simlwele izifo, kodwa ubethele usemthiwasho ulengubi yakhe. Shaba ibese